Sanibonani bafundi, lo okhulumayo Lusindiso kaMazibuko iyobe nisiza enilekelela ngesiZulu ulimi lasekhaya. Siyaqhubeka-ke namhlanje sobe sibheke isikhangisi. Sasekulo-ke njalo-ke iphepha lokuqala bafundi. Iphepha lokuqala ukuhlaziya isikhangisi. Umfundi angayithola yonke imiklomela kulolu hlobo lombuzo. Okudingekayo ukuthi siqonde ngendlela efanele ulwazi oluningi esinalo ukuze sisizakale ukuthola yonke imiklomelo. Yiba namanothi ahlelekile ozozikhumbuza ngawo ngaphambi kokuyobhala iphepha. Okubalulekile-ke bafundi-ke ukuthi ube namanothi ahlelekile-ke uma usuyobhala isikhangisi. Uzobona nje yonke into obishelelela nje kamnandi. Angeke ube nenkinga nje uma usuphendula imibuzo yesikhangisi uma unamanothi ahlelekile. Ingakho-ke nje nginigqugquzela ngithi nala manothi esinikeza wona ungawa-screenshot-a okanye uzame imizamo ukuthi uwathole nawe ukuze uwabhale uphinde uwafunde futhi uma ufika endlini noma uma usesendlini uma uthola isikhathi uwafunde. Umfundi onalawa amanothi akadingi nokuthi aze aye embuzweni. Uthi esasifunda nje isikhangisi avele abone nje ukuthi uhlabene ngoba uvele azibonele zonke lezi zinto abeyifunda abefundiswa ngazo eklasini. Yabona nje lokhu esikwenzayo kusawukukhangisa nje, alibona nje leli phuzu ukukhangisa nje, kusawukukhangisa nje lokho okwenziwa la, angazi noma niyabona. Kodwa-ke abazama usichazela ukuthi uma abafundi unamanothi lawa esiwathayiphelana, unamanothi nje ahlelekile esikhangisi, ayikho nje inkinga ozoba nayo. Uzothi nje usasifunda nje isikhangisi umane ubone ukuthi uhlabele ngempela-ke la. Imibuzo nje ubuyishelelela nje kamnandi, ubuyiqoqela nje amamaka akho nje kamnandi nje. Akukho nje la unenkinga khona. Kusawukukhangisa-ke lolu. Asiqhubeke. Lamanothi awabhekwe, atadishwe ngaphambi kokuyobhala. Kubaluleke kakhulu abafundi ukuthi siwabheke lamanothi, uphinde uwatadishe, uwafunde, uwa-practice ngaphambi uyobhala-ke isikhangisi sakho. Siqhubeke. Okumele sikuqaphele uma sifunda isikhangisi. Yini ekhangiswayo? Kubalulekile bafundi ukuthi sithole ukuthi yini ekhangiswayo. Uma nje ufika ephejini la sekukhulunywa khona isikhangisi, kubalulekile bafundi ukuthi uthole ukuthi yini ekhangiswayo. Yiyo into yokuqala okumele uyilwele leyo. Ake sizwe amanothi bona bathini. Kujwayele ukuthi sibone isikhangisi somkhiqizo. Okay. Omunye ngayibuza ukuthi yini umkhiqizo. Uma kukhulunywa ngomkhiqizo kusuke kukhulunywa ngani? Uma sikhuluma ngomkhiqizo, sisuke sikhuluma ngento esuka ithengiswa ngaleso sikhathi. Noma sengafaka igama lesigisi ngithi i-product. Sikhuluma nge-product uma sikhuluma ngomkhiqizo. Kubalulekile ukuthi wazi uma sikhangisa sijwayele ukubheka imikhiqizo. Into i-product ngamanye amazwi. Isibonelo, impuphu, umuthi wokuxubha, izicathulo zesikole, njalo njalo. Lokhu kubizwa ngomkhiqizo. Bese siwubiza ngegama njengalokhu usuke uvela kulelo phepha. Singabheki imikhiqizo enjengale eseyibaliwe kuphela, kodwa neminye imikhiqizo enjengomasingcwabisane abakhangiswa emabhange. Okay. Lana bazama usichazela ukuthi singabheki imikhiqizo eyodwa. Kusangenzeka besinika umasingcwabisane. Mhlawumbe omunye akawazi uma kukhulunywa ngomasingcwabisane ukuthi yini umasingcwabisane. Umasingcwabisane kusuke kukhulunywa ngalezi ndaba lezi ama-funeral, yabo. Yize nazo kuyenzeka beyikhangise besebenzisa amabhange, yabo. Yeah. Umfundi akangadideki athi uma ebona ibhange bese ecabanga ukuthi kukhangiswa lona. Cha. Bafundi, uma ubona ibhange kumele ufundisise ukuthi yini ekhangisayo okanye uthole ukuthi yini ekhangisayo. Ungathi bobona ibhange nje ucanga sekukhangiswe ibhange nje kuphela. Akafunde ukuthi yimuphi lo mkhiqizo walelo bhange elikhangiswayo. Njengoba bese ngishilo, mhlambe kungaba umkhiqizo wokonga imali noma umkhiqizo
okungowomasingcwabisane ya amalimi semngenhla-ke manje njengoba sengishilo ukuthi umasingcwabisane babuye bawukhangise besebenzise ibhange umasingcwabisane bawukhangise basebenzise ibhange ingakho kubalulekile uma ubona ibhange kumele utholisise ukuthi yini esuke ikhangiswa ngaleso sikhathi noma kusangenzeka ukuthi basikhangisela indlela yokuthi wonge kanjani imali uyisebenzise kanjani imali uyisave kanjani imali uyonge uma sikhuluma ngokonga sikhuluma ngokusave ukuthi imali ungayisave kanjani ngazi noma ngiyezwakala na kumele sikhumbule ukuthi kuyenzeka izinkampani noma amabhange abe nomkhiqizo abawukhangisayo ya njengoba bese ngishiyo kuyenzeka ukuthi izinkampani noma amanye amabhange abe nomkhiqizo othile abasuke beyikhangisela wona fundisisa ukuthi yini ekhangiswayo ngize ngagqamisa-ke lokhu kubaluleke kakhulu bafundi ukuthi ufundisise uthole ukuthi yini esuke ikhangiswa bengisithanda kakhulu-ke mina isikhangisi yikho lami engibutha khona ama-marks hayi indaba yokudlala ngiyakuchazela okay asiye kwislide esilandelayo okay singaqhubeka unganaki ukuthi mina ngivele la into ebalekile ngifuna kuvela amanothi ukuze nikwazi ukuqonda mina ngifuna ukugcizelela lamanothi noma abaluleke kakhulu kwesinye isikhathi siyaye sithole amabhizinisi ekhangisa ngasho ukuthi akusikhona kuphela imikhiqizo ekhangiswayo kuyenzeka sithole kukhangiswa ini amabhizinisi uma kukhulunywa amabhizinisi kusuke kukhulunywa mhlawumbe ngezitolo ezithile mhlawumbe kuzokhangiswa uShoprite yabo akhangiswa iproduct edayiswayo but khangiswa ini uShoprite angazi noma ngizwa kahle akusiwona ke umkhiqizo kodwa sekukhangiswa amabhizinisi njengoba bese ngishilo amabhizinisi enza izinto ezahlukahlukene singathola amabhizinisi enza izinto ezahlukahlukene kukhona amabhizinisi anendawo yokudlela njengama restaurant lapho ke sikhangisa sithola mhlawumbe ekhangiswa ama-restaurant iyo ke inhlobo zamabhizinisi ke lezo amabhizinisi anendawo zokuvakashela njenge-tourism sithola nje kukhangisa indawo enhle yabona nje izinto ekanjalo anezindawo zokushadela nokubamba imihlangano ama-conference centers yabona nje izinto ekanjalo nje bafethu izindawo zokulala njalo njalo amanye amabhizinisi enza imisebenzi okay njengokukhanda iziqandisi uma kukhuluma iziqandisi basuke bekhuluma ngama-fridge yabo ya awukudayisa imfuyo okay ngicabanga abenza iphutha ukudayisa imfuyo awukugunda utshani awukuwasha izimoto amabhizinisi abangcwabi njalo njalo ya izo ke inhlobo zamabhizinisi lezi ejwayele ukuvela kwisikhangisi noma ngingayibalanga zonke sikhona nezinye wena into ofanele uyenze njengomfundi ukunakisisa okanye uthole ukuthi yini ekhangisayo kusangakhangisa umkhiqizo sangakhangisa ini amabhizinisi ngakho kumele ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwebhizinisi nomkhiqizo uma sikhuluma ngomkhiqizo suke sikhulunywa ngento esuke idayiswa uma sikhuluma ngebhizinisi suke sikhuluma ngendawo okanye ngathini ngiyenza umzekelo ibhizinisi lami mhlawumbe nginebhizinisi elibizwa ngokuthiwa supermarket khangiswa lelo bhizinisi ke akhangiswa izinto ezidayiswa phakathi but khangiswa yini ibhizinisi lisho ukuthi lenzani njani ngathi kubalekile ukuthi wazi umehluko isikhathi esiningi kuba khona igama lalelo bhizinisi yabo njengoba bese ngishilo uma umbuzo ubuza ukuthi yini ekhangiswayo umfundi kumele asho ukuthi ibhizinisi lokukhanda ama-fridge yabo balekile ke bafundi ukuthi uma kubuza ukuthi yini ekhangisayo ungabe kumele usho into egcwele ungathi ibhizinisi nje yabo usulahla amamaki kumele usho nje ugcwale uma ubona ibhizinisi lama-fridge usho ukuthi ibhizinisi lokukhanda ama-fridge uyabona nawe bakhanda ama-fridge benzani ungasho nje ukuthi ibhizinisi indlela yokulahla amamaki ke lawo bafundi abese eyagagula lelo bhizinisi kumele uligagule ulisho uma kuthiwa gagula suke kuthiwa ibize ngegama leyo nto leyo ibize ngegama uma kuthiwa gagula uma kuShoprite uyagagula ke lapho bafundi angasho ukuthi umkhiqizo wokukhanda ama-fridge kodwa athi inkampani okanye ibhizinisi elikhanda ama-fridge yabo
kumele uyisho ngegama njengoba bethi gagula isho ngegama leyo nto leso igama leli lo business abese eyagagula ngoba lisuke linikezwe esikhangisweni basuke bekunikezile igama le business esikhangisweni balekile ukuthi uma kuthiwa gagula ngazi noma ngizwe uma kuthiwa gagula kusuke kuthiwa leyo nto isho ngegama angithi niyatholana kodwa ngisazonikeza incazelo zemibuzo abajwayele undida ngazo mhlawumbe le abafundi abanalo ulwazi oluphelele uma kuthiwa tomula gagula kusuke kuthiwani but sizoyenza imizamo lokuthi silihlelele sinikeze yonke ilonto amanothi aphelele kuyenzeka ukuthi into esiyazi isimemezelo mhlawumbe kuzoba khona umcimbi yabo kodwa leso simemezelo okanye lo mcimbi sibhalwe sikhangiswe kuyenzeka ukuthi kubhalwe kukhangiswe ini isimemezelo ukuthi kuzoba nomcimbi othile gebukephi nini njengoba sihlezi sibona sibona mhlawumbe kuthiwa ukuzukabza gebukephi nini ngasikhathini njani nakhona lokho ukukhangisa kungaba umcimbi umncintiswano webhola uma khuluma umncintiswano webhola sesikhulunywa mhlawumbe athi ngifake igama lesigesi competition mhlawumbe kuzodlalela i-tournament ethile yabo umncintiswano ke lo webhola umdlalo webhola kodwa ube eyisikhangiso bawenze kube yisikhangiso kuveze izithombe ezithile kusetshenziswe ulimi esijwayele ukulithola ezikhangisini kuthiwa mhlawumbe abayofika kuqala bayozuza ukuthile njalo kunendlela-ke kunolimi olusetshenziswayo uma kukhangiswa sizolibheka uma siqhubeka umfundi makasho ukuthi kukhangiswa umcimbi noma umncintiswano webhola mhlawumbe kunekwenze ngisho igama ngicabanga benze imistake ke la ngikhathi kutype igama lalokho okukhangiswayo kuthiwa mhlawumbe mele sithole igama lalokho ekukhangiswayo ngicacela kwenzeke imistake ngikhathi kutype kodwa kumele uthole igama lalokho okusuke kukhangiswa yabo akusiwona umkhiqizo kuphela okwazi ukuthi ukhangiswe kodwa kungakhangiswa noma yini akusiwona umkhiqizo kuphela okwazi ukukhangiswa kodwa kungakhangiswa noma yini balekile lokho ukuthi sikwazi bafundi ukuthi angeke kukhangiswe umkhiqizo kuphela ziningi izinto ezingakhangiswa amabhizinisi umcimbi umncintiswano yabona nje wena kumele ukwazi ukuhlukanisa ukuthi kukhangiswani ukwazi ukubona ukuthi kukhangiswani ukwazi ukuhlukanisa nokuthi futhi kukhangiswani okay asidlulele kwesinye islide okay nanka amasu okukhangisa ajwayele ukusetshenziswa abantu abasuke bebhala ikhangisi kubalekile ukuthi bafundi swazi lamasu swazi futhi ukwasebenzisa noma bajwayele ukwasebenzisa kakhulu uma kukhangiswa baphinde bawasebenzise kephi nasembuzweni oyitholayo uma semele uphendule isikhangisi amasu okukhangisa embuzweni wesithathu kuhlola kakhulu ukuthi umfundi uyakwazi yini ukubona amasu okukhangisa ahlukene kathathu amasu okukhangisa ahlukene kangaki kathathu siwathola ukuthi map namap ubheka ulimi okay kumele ubheke ukuthi ulimi olusetshenzisiwe luvumelekile yini ukuthi lungasetshenziswa esikhangisini kumele ubheke bafundi ukuthi ulimi osuke besebenzisa kuleso esebenzisa kwisikhangisi luvumelekile yini esikhangisini nalo ulimi esinalo lokuqala oluncencayo okanye oluncengayo balekile ukuthi wazi ukuthi yini ulimi oluncencayo okanye oluncengayo noma banokuthi uma bebuza imibuzo bakubona kanjalo ukuthi awufundanga okanye awuyazi into oyibhalayo abanye bethi ngicela usikhiphele ulimi oluncencayo kulesikhangisi uba nenkinga uma ungalazi vele ukuthi ichaza ukuthini basuke bekhuluma ngolimi oluncencayo okanye oluncengayo asizweni ukuthi bathini lolu limi lusetshenziswa umbhali wesikhangisi ngenhloso yokwenza ukuthi umfundi wesikhangisi enze okuthile
ukuze azuze okuthile. Uma kusetshenziswa-ke ulimi oluncengayo okanye oluncengayo, usuke inhloso umkhangisi ukuthi lo oyisifundayo enze okuthile ukuze azuze okuthile. Mhlampe ethi gcobisa nawo amafutha uzoba mhlophe, yabo. Basuke befuna ukuthi njengami yabo nje nami ngiyellow boy. Basuke befuna ukuthi uwenze okuthile ukuze uzozuza okuthile. Bafuna futhi ukuthi uyithenge leyo product yabo okanye umkhiqizo wabo ukuze ucabanga ukuthi uzokuzuza lokho ucabanga ukuthi abakushilo ukuthi uzokuzuza. Ke siqhubeke. Njengokusukuma ayothenga noma aye kuleyo nkampani ekhangisayo okay, noma aye kulowo mcimbi ukuze azuze okuthile. Uma kuthiwa uma umthengi okanye umsebenzi usebenzisa lowo mkhiqizo uzokuzuza okanye uzokwenzeka, yabo. Uzotomula amagama akuthembisayo ukuthi yini ezokwenzeka noma izokwenzeka kanjani. Yabona-ke esikhangiseni into ebalulekile ukuthi utomule uma kuthiwa khipha ulimi oluncencayo, kumele utomule lawo magama lawo ashoyo ukuthi yenza okuthile uzozuza okuthile. Thatha lamafutha, mhlampe kuthiwa gcobisa lamafutha uzoba mpofu, yabo, uzokhanya ngokwebala. Yikho-ke lapho bathi yenza, kuthiwa thenga lamafutha uzozuza lokhu. Kumele ubheke izinto kanjalo esikhangiseni. Uma bekhuluma ulimi oluncencayo okanye oluncengayo basuke bebhekisa izinto kanjalo. Kumele uyibheke bafundi ukuthi kusuke kukhulunywa ngani. Olukhohlisayo, livumelekile ulimi olukhohlisayo kwesikhangisi. Njengoba behlezi nje besikhohlisa kunini, hayi kwisikhangisi basikhohlisa bo. Luvunyelwe ezikhangisini ulimi olukhohlisayo. Njengoba ngishilo ukuthi ulimi olukhohlisayo luvumelekile esikhangisini. Lujwayele ukuba izitatimende ezididiyelayo noma amagama angenabo ubufakazi obuphathekayo. Bajwayele ukusebenzisa amagama angenabo ubufakazi obuphathekayo ngenhloso yokuthini, yokusikhohlisa. Isibonelo, mhlawumbe kuthiwa uzogeza ngalensipho ukuze uthandwe yiwo wonke umuntu, yabo. Ugeze ngayo leyo nsipho kodwa akekho ozokuthanda. Uvumelekile ulimi olukhohlisayo. Ayikho nje into enjalo ukuthi geza ngensipho enjena uzothandwa yiwo wonke umuntu. Uma usebenzisa lo mkhiqizo, okay, kulo mkhiqizo kubala wonke umuntu kodwa ubufakazi abukho. Asibutholi ubufakazi balokho ukuthi uma uzogeza ngalensipho uzothandwa yiwo wonke umuntu. Akekho obuya nalobo bufakazi. Inhloso ukuthini? Usikhohlisa ukuze nawe uzokhohliseka uthenge umkhiqizo wabo. Mhlawumbe bakhangise umkhiqizo bese bethi uthenjwa yiwo wonke umuntu, inkampani, inhlangano ethile. Abukho ubufakazi bokuthenjwa kwawo lowo mkhiqizo, yabo. Basebenzisa indlela eziningi bafundi. Kumele ubheke kakhulu, basebenzisa indlela eziningi ukuthi besikhohlise ukuze bona bazokwazi ukuthi wena uthenge leyo mkhiqizo asobodayisa. Isibonelo esijwayelekile esiba sobala kakhulu ukuthi mhlawumbe kukhangiswe umuthi wokuxubha kuthiwa wenza umlomo wakho unuke kahle amahora angama-24. Amanga nje akuhlaza cwela ukuthi uma uxubha umlomo wakho uzoba fresh for lamahora lawo. Ayikho nje into enjalo. Siyaxubha bafethu, thola ukuthi mhlawumbe usuthule kakhulu, usuhlala isikhathi eside, mhlawumbe asesingabala mhlawumbe isikhathi mhlawumbe usuhlale mhlawumbe amahora amane awukwazi ukukhuluma. Uze uma uvule lowo mlomo lowo uthi ubunjani or vele ubusunuka. Kodwa kuthiwani? Xubha ngalo muthi oxubha umlomo wakho uzohlala unuka kahle amahora amangaka. Ayikho nje into enjalo bafundi. Ulimi olukhohlisayo nalo kumele ulibambe. Bayasebenzisa kakhulu lolu limi and livumelekile futhi ukuthi usebenzise. Amahora angama-24 izinsuku ezimbili. Shuthi bachaza ukuthi yabona uma uxubha usuku olulodwa usuxuphela insuku ezimbili ukuze unuke kahle. Kanti thina siyazi bafethu hlezi sixubha njalo. Akekho ozoxubha kanye mase lindele ukuthi kusasa umlomo wakho ubunuka kahle.
ayikho nje leyo nto. Ulimi onjani lelo olukhohlisayo. Njengabantu abakhulumayo siphinde sidle, yabo, siphinde sidle kudala ukuthi imilomo igcine inganuki kahle noma ngabe ubuxubhe ngamuphi umuthi. Lokhu kuwulimi olukhohlisayo. Yilokhu ulimi olukhohlisayo lelo. Singaqhubeka. Lusetshenziseleni? Asibuze nawo umbuzo uyasibuza, lusetshenziseleni ulimi olukhohlisayo. Okhangisayo usuke efuna ukuthi umkhiqizo uthengwe. Ayikho enye into. Uma besebenzisa lolu limi basuke befuna nje umkhiqizo uthengwe nje, akukho nje okunye. Futhi uvunyelwa ukuthi asebenzise ulimi olukhohlisayo. Uvunyelwe ukuthi asebenzise ulimi olukhohlisayo. Kusemthethweni vele ukuthi asebenzise ulimi olukhohlisayo. Angeke uzenze lutho ngalokho. Njengabafundi bolimi kumele uma sesihlolwa sikwazi ukulibona lolu limi olukhohlisayo. Balekile thina uma senobhala ukwazi ukulibona kwisikhangisi lolu limi osuke belikhohlisa ngalo. Noma kuthiwa licaphune okanye ligagule, ukwazi ukubhala impendulo ekuyiyona yona. Olunothile. Sinalo olunye ulimi futhi esinalo, sinolimi olunothile lesithathu. Okay. Kusuke kusetshenziswa izaga, izisho nezifenqo. Uma kusebenzisa ulimi olunothile, uma kuthiwa umbuzo khipha ulimi olunothile, basuke bebheke lapho kusuke kusetshenziswa khona izaga, izisho nezifenqo. Kumele ubheke, kuyenzeka isikhangisi ukuthi besebenzisele izaga, izisho nezifenqo. Ingakho kumele wazi ukuthi uma sekunjalo kusuke sekukhona ini ulimi olunothile. Kumele sikwazi ukubona lapho kunolimi olunothile khona uma sifunda isikhangisi. Isibonelo, imbila yeswele umsila ngokuyalazela. Okay. Ngathi amalimi asengenhla. Imbila yeswele umsila ngokuyalazela. Isaga ke leso, isaga. Yeah. Okhangisayo ufuna abafunda isikhangisi baphuthume bayothenga umkhiqizo bengaze bazisole sebefika usuphelile. Lesaga lesichaza lokho ukuthi labo basuke befunda isikhangisi bephuthume behambe bayothenga lowo mkhiqizo bengaze besithole sesiphelile lowo mkhiqizo, bengaze bethole lowo mkhiqizo usuphelile. Ingakho besebenzise lesaga lesi ade ngiqeda usifunda ngenhla. Okhangisayo usebenzisa ulimi olunothile kodwa ufuna abaphuthume ukuze bezofika usekhona lowo mkhiqizo. Lokhu kwenzeka nje usazifundela isikhangisi ukuthi ubone lezi zinhlobo zolimi. Singaqhubeka. Umbhali uyakwazi ukudlala ngamagama okanye ngolimi endaweni ethile esikhangisini. Ngize ngaqhamisa ke lokhu kubalekile nayo. Isibonelo, mhlawumbe kukhangiswa izicathulo zeNike. Mhlawumbe amateki eNike athi iNike entsha, yabo. Inhloso yakho ukuthi anihehe ukuthi nithenge leyo Nike entsha esenjani noma nithenge leyo Nike entsha ephumile. Angithi bayazi ukuthi thina vele siyayithanda izinto ezintsha esuke eziphumile. Nakho bekhangisa iteki leNike elisha eliphumile. Vele abantu abaningi bazogijimela ukuthi ngifuna ukuba nalo. Yimi engaba nalo kuqala leli teki leNike entsha. Iyo ke indlela yokuheha abantu abasuke befunda isikhangisi. Leli gama entsha, yabona leli gama ethi entsha, okhangisayo udlala ngolimi khona abafundayo bezobhekisisa ngenye indlela bese abathandi beNike beyobona ukuthi sekuphume iNike entsha bafune ukuyithenga ukuze babe nayo. Angithi lokhu bese ngichazile. Mhlawumbe okhangisayo angabhala athi iNike yaseMelika. Yazi-ke vele ukuthi thina siyayithanda izinto eziqhamuka phesheya. Yabona masethe iNike yaseMelika sonke sovula amehlo sithi Jo sifuna ukubuka ngempela ukuthi enjani ke le Nike le entsha eqhamuka kephi eMelika ngale ngaphesheya. Uyazi ukuthi abathengi nabafundi
besikhangisi bayahlonipha kakhulu iMelika kwezefashion. Bazolangazelela ukuba nalo lowo mkhiqizo maqeda baphume bayothenga ngobuningi babo. Ya, bazogijimela ukuthi bebe nawo lowo mkhiqizo njani oqhamuka pheshe eMelika, then bawuthenge mase bawugqoka kuqala. Kwesinye isikhathi okhangisayo uyaye athi lo mkhiqizo ungowaseNingizimu Afrika, yabo, mhlawumbe esebenzise iNingizimu Afrika. Wazi kahle ukuthi lo mkhiqizo uzothenga abantu bese bayawuthemba ngoba udabuka ezweni labo. Usuyenzela ukuthi abantu bawuthembe into enjani eqhamuka la abahlala khona ezweni labo, bese beyawuthenga. Kokunye basuke befuna ukuxhasa imikhiqizo yezwe. Enye inhloso ukuthi bethenge imikhiqizo esuke iqhamuka khona la eNingizimu Afrika, basuke befuna ukuxhasa izwe nemikhiqizo esuke iyenziwa izwe. Lokho kwenza abafundi besikhangisi baphume ngobuningi babo bayowuthenga lowo mkhiqizo. Omunye angadlala ngamagama athi lo mkhiqizo useneminyaka eyi-10 wabakhona. Okay, singaqhubeka ngichaze. Okay, yabona njengoba bethe lo mkhiqizo uneminyaka eyi-10 wabakhona, basuke benzela lokho okulandelayo okudala ukuthi siwuthembe ngoba kade wabakhona. Basuke befuna ukuthi siwuthembe lowo mkhiqizo noma kade wabakhona, okusho ukuthi uyasebenza. Omunye athi isensodali ehloliwe okanye yangempela, yabo. Uma ethi yangempela usuke eheha nalapha abhale esikhangisini. Sesiyabona ukuthi mhlawumbe ngaphandle kwabanye abakhiqizi ikhona eminye imikhiqizo yesensodali kodwa ingombombayi. Ikhona eminye imikhiqizo yesensodali kodwa ingombombayi, like ayisebenzi, ayikho nje emthethweni nje, ukuthi nje upomu kahle kahle, sebenzise lelo gama impela, upomu. Akusiyona eyangempela, akusiyona eyangempela. Yena ufuna uthenge ube wazi ukuthi uthenga umkhiqizo okuyiwona wona. Ufuna uthenge wena wazi ukuthi uthenga quality wento, uthenga into nje ungqo. Umbhali wesikhangisi-ke la usuke esebenzisa ulimi ukuze athole lokhu asuke afuna ukukuzuza. Iyodwa nje into efunwayo ukuthi siphume ngobuningi bethu siyothenga lo mkhiqizo owudayisayo. Uma bekhangisa abafuni nje izinto eziningi, iyodwa nje inhloso. Basuke befuna ukuthi niphume ngobuningi benu nihambe niyothenga lowo mkhiqizo osuke ukhangiswa okanye lelo bhizinisi, niye khona niyothenga lezi zinto ezisuke zikulelo bhizinisi. Singaqhubeka. Nalana nje akubalulekile mina ukuthi ngivele into ebalulekile amanothi kakhulu. Nazi-ke ezinye izinto esizibhekayo, kubheka ifonti. Balulekile-ke lokhu kakhulu. Ifonti yiyo into mhlawumbe ejwayele ukushaya abantu abayinakisisi ifonti, indlela yokubhala. Uma kukhulunywa ngefonti basuke bekhuluma ngendlela yokubhala. Lena indlela yokubhala isetshenziswa kuleso sikhangisi. Kuyaye kube ifonti enkulu noma kuthiwe ifonti engosonhlamvukazi ebhalwe ngama-capital letter. Inhloso yalolu hlobo lwefonti kusuke kuheha umthengi kuphela uma inkulu noma ingosonhlamvukazi. Shuthi uma ifonti inkulu kusuke inhloso uheha umthengi esondele ehambe uyifunda leyo nto esuke esiyibhaliwe okanye esuke ikhangiswa. Siphinde sithole ifonti egqamile. Nayi ifonti esitholayo, kubalulekile ukuthi niyazi ifonti egqamile. Mhlawumbe kuyaye kube inkulumo noma igama la umbhali wesikhangisi ezoligqamisa. Usuke efuna ukugqamisa inhloso ethile uma esikhangisini. Uma esebenzisa ifonti egqamile, kukhona lento le asuke efuna uyigqamisa okanye uyigcazelela. Inhloso ukuthi kukhona into asuke afuna ukugcizelela. Okay, ukugcizelela lokho abafundi. Ngenkathi
sikhuluma ngegama entsha. Yabona ngekhathi sikhuluma ngegama entsha uma-slide adlulile kuqandisiwe ukuthi igama entsha. Lo entsha umkhangisi angawubhala awugqamise ngoba akuyona le Nike abafundi abayijwayele, kodwa uqonde ukugcizelela ukuthi entsha le Nike le ekusuke enjani ekhangiswayo. Ngamanye amazwi kumele usho ngamagama akho ukuthi ubegcizelela ukuthini. Shuthi kumele usho ngendlela yakho ngamagama akho ukuthi umkhangisi ngakhathi ekhangise egqamise leli gama elithi entsha esebenzise ifonti egqamile usuke befuna inhloso yakhe ukugcizelela. Impendulo leyo. Ifonti etshekile, sinefonti futhi etshekile futhi. Isikhangisi esisuke sikhangiswe sibhalwe ngesiZulu, kodwa mhlawumbe sisuke sithathwe kwi-internet sase siyahunyusha olimini lwesiZulu. Lapho-ke suke sithola khona mhlawumbe isikhangisi sithathwe kwi-internet mase siyashintshwa sibhalwe ngolimi lwesiZulu. Yikho ukuhumusha-ke lokho, siyasuke siyishintsha into siyibhale ngolimi lwesiZulu, sisusele esiNgisini siyibhale ngesiZulu. Kwesinye isikhathi kuyaye kube namagama olimi lwesiNgisi angahumusheki. Khona amanye amagama esiNgisi angahumusheki, angeke uzwazi washintsha noma kuthiwani, angizohluleka nje ukwashintsha. Njengegama lalo mkhiqizo, isibonelo iSensodyne, uzoyihumusha ithini iSensodyne? Kumele uyibhale nje injengoba injalo. Igama lesiNgisi, umbhali womkhiqizi akazulu kulishintsha alibhale ngesiZulu, kodwa uzolibhala ngesiNgisi kodwa litsheke ukuze lingalahleki igama lomkhiqizo awukhangisayo. Uzolibhala tsheke, yabo, uzofaka isiZulu kodwa ngeke khona ushintsha. Yabona njengala bathe iSensodyne, yabo, ulihumushile lowo muntu walibeka ngesiZulu, kodwa khona amagama njengoba sishilo ukuthi akahumusheki angeze eshintsheke, kodwa uzamile ukuwabeka ngendlela ukuthi umqondo walento ekhangisayo ingalahleki. Sesike kungabuzwa ukuthi umkhangisi ulusebenziseleni ulimi olutshekile esikhangisini. Lo mbuzo bangawubuza, usungaphendula ngokuthi na impendulo yakho, kumele uyibeke kanje: akulona ulimi lesikhangisi noma awasilo ulimi lwesiZulu. Nawo impendulo ongayisebenzisa. Akuphoqelekile ukuthi uze usho ukuthi ulimi luni lamagama olutshekile. Inqobo nje uma uthi awalona ulimi lesikhangisi usuke usuphendulile. Yabona nje inqobo into abayifunayo ukuthi usho ukuthi awalona ulimi lesikhangisi kuphela. Yiyo-ke impendulo abasuke beyifuna leyo uma bekubuzile ukuthi lusetshenziseleni ifonti etshekile. Bafuna nje le mpendulo nje kuphela, awalona ulimi lesikhangisi. Usuke usuphendulile umbuzo. Ungaphendula kanje: isikhangisi sibhalwe ngolimi lwesiZulu kodwa lamagama awalona ulimi lwesiZulu. Nalokho impendulo. Yingakho ebhalwe ngolimi olutshekile. Nale futhi impendulo futhi esingayisebenzisa abafundi. Singaqhubeka. Okay, siphinde sithole ifonti encane. Bayisebenzisa futhi bafundi ifonti encane. Kusuke kubhalwe ngamagama amancane. Kungamabomu. Uma besebenzisa ifonti encane basuke benza ngamabomu bafundi, hayi ukuthini. Basuke beqondile vele ukuyisebenzisa leyo fonti leyo ukuthi umbhali wesikhangisi awanciphise amagama kwenye indawo. Into ebhalwe ngamagama amancane asiyinaki uma sifunda. Usukazi vele into esuke ibhalwe ngamagama amancane, abantu abaningi abayinaki uma befunda isikhangisi, bayadlulisa nje amehlo nje benganaki. Kusuke kukhona okuthile umbhali wesikhangisi afisa singakuboni. Uma esebenzisa ifonti encane, umbhali wesikhangisi kusuke kukhona okuthize asuke afuna ukufihla ukuthi ningakuboni. Kwesinye isikhathi imali okanye intengo uyayibhala ngamagama amancane imali ngefonti encane ukuze ningayinaki. Yalowo mkhiqizo izobhalwa ngefonti encane ukuze singanaki ukuthi ubiza lelo nani
mhlawumbe uzobhala ngamagama amancane ethi imali yalo mkhiqizo 150, ubhale ngamagama amancane ukuthi ubone uzobona usuthathile mhlawumbe usuyokhokha. Kwesinye isikhathi athembise lukhulu, njengokuthembisa ukubolekisa ngemali athi obolekayo uyokhokha emva kwesikhathi eside, akhokhe kancane. Lokho akubhale ngamagama amakhulu. Yabona lokhu uzokubhala ngani? Ngamagama amakhulu, esebenzise ifonti enkulu. Bese kuthi ekugcineni abhale ukuthi kunemigomo nemibandela. So uma kuthiwa imigomo nemibandela basuke bechaza ukuthi kunama-terms and condition ngegama lesiNgisi. Yabona-ke ukubhale ngamagama amancane ukuthi ungakunaki, wena unako ukuthi ungakhokha noma ikanjani. Base kuthi lokhu akubhale ngamagama amancane ukuthi ungakunaki. Uzobona nje ngawo usuba nenkinga. Sebekutshena ukuthi yenza okuthile, uthi bakutshengisa ukuthi naku sasikubhalile esikhangisini. Sesikephi? Lokhu kusho ukuthi akusiwona wonke umuntu ozokwazi ukuthi athole ukubolekwa leyo mali. Kukhona okuthile okuzohlolwa ngawe ngaphambi kokuba ubolekwe. Kodwa akafuni ukuthi unake, wenzela ukuthi noma usufikile uzoboleka leyo mali abakuthembise yona bekutshele ukuthi babeshilo ukuthi kunemigomo nemibandela, okusho ukuthi akusiwona wonke umuntu ozokwazi ukuyithola le mali. Yabona, la basebenzisa esinye isibonelo-ke nala. Bangabuza ukuthi kungani lamagama abhalwe ngefonti encane. Usuyophendula ngokuthi yingoba akafuni ukuthi kunakeke. Nayi impendulo elula. Bakubuza ukuthi ingani umkhangiso walento lento esuke ikhangiswa bebhale ngani ngefonti encane. Basuke bechaza impendulo ithi yingoba akafuni ukuthi kunakeke. Lokho asuke enjani ebhale ngamagama amancane, akafuni ukuthi kunakeke. Impendulo leyo. Bese uyayisho leyo nto angafuni inakeke, bese uyasho ukuthi yini ke le angafuni umkhangisi ukuthi inakeke. Kungaba ukuthi akafuni kunakeke ukuthi ibiza inani elingakanani, bese uyalisho lelo nani. Noma akafuni kunakeke ukuthi akushiwo wonke umuntu ozokwazi ukuthola lelo sizo lokubolekwa imali, njengokuthi ethi kunemigomo nemibandela. Uyakusho-ke lokho. Akumele ukuthi siphendule sithi wenzela ukuthi singanaki. Ayigcwele le mpendulo le bafundi. Kumele usho ukuthi wenzela ukuthi singanaki ini. Kumele uphendule ukuthi yini le esuke kwenzela ukuthi inganakwa ngokusebenzisa ifonti encane. Yisho leyo nto afuna singayinaki ngoba nasi isikhangisi siphambili kwakho. Okay, singaqhubeka. Okay. Kubhekwa izithombe. Nayi-ke ezinye izinto esuke siyibheke kwisikhangisi bafundi. Siyayibhekisisa-ke izithombe. Umkhiqizo okhangiswayo kuze kube nezithombe sawo. Uma kuyi-sensor dial, baze babeke nesithombe se-sensor dial. Shuthi uma bekhangisa i-sensor dial bebeka ngqo isithombe sayo kwi-sensor dial lapha. Nokunye okukhangisayo. Okay. Kwesinye isikhathi kusetshenziswa izithombe zabantu. Kwesinye isikhathi uma kukhangiswa ziyasetshenziswa-ke izithombe zabantu. Lapho ebantwini akuthathwa isithombe saka noma ubani. Uma kusetshenziswa abantu abathathi noma ubani abantu. Ngeke kumele bethathe noma ubani nje. Umuntu nje noma umuphi. Bayakhetha umuntu ozokhangiswa. Kuba nesizathu. Kuyacatshangwa ukuthi kuzofakwa abantu abanjani. Qale ecatshangwa ukuthi kuzofakwa abantu abanjani. Umfundi uma ubuka esikhangisi kumele abheke ukuthi abantu abesithombeni ababuphi ubulili. Kumele ubheke ngizengagqamisa ubulili. Uma bekhuluma ubulili basuke bekhuluma ngento ekuthiwa i-gender bafundi. Suke bekhuluma ngokuthi umuntu umfana noma uyintombazane. Suke bheke ukuthi owesilisa noma owesifazane. Suke bheke i-gender bafundi uma khulunywa ngobulili. Uma kuwumuntu wesilisa owesithombeni
kungenzeka kube nobudlelwane nalowo mkhiqizo okhangisayo. Kumele yabona uma besebenzisa umuntu wesilisa bafaka nobudlelwane okuhambisana mhlawumbe bekhangisa iNivea mase befaka umuntu wesilisa yabona kumele ube naleyo budlelwane lo ngazi noma nangizwa kahle yini okungukuthi owabantu besilisa okanye ubhekiswe kubantu besilisa. Uma kusetshenziswa abantu besilisa vele lo mkhiqizo lo kusuke kubhekiswe ukuthi abantu besilisa kumele bewuthenge. Bheka futhi nobudala babo. Kumele ubheke ukuthi lowo muntu ungakanani-ke la. Bheka nokuthi ungakanani. Mhlawumbe bangasebenzisa ingane encane umuntu osekhulile. Mhlawumbe uma kuyingane encane kusuke kubhekwe ezinganeni ezincane. Suke kubhekiswe iy'ngane ezincane uma besebenzisa ingane encane. Kodwa uma besebenzisa umuntu osekhulile kusuke kubhekiswe njani kumuntu osekhulile. Uma kunabantu abadala esebegugile esikhangisini usuke walabo bantu kusuke kungowabo-ke labo bantu abathe ukukhula-ke. Kubuka isimo sabo ngalokhu ngize ngagqamisa kuyabhekwa-ke isimo bafundi. Uyasibheka isimo salowo muntu ukuthi usesimeni esijani. Ngabe uneme, ngabe uyamamatheka, ngabe uyakhala. Uyasibheka isimo sokusa. Kodwa imvamisa bajwayele ukunama-ke labo bantu phela kutshengisa ukuthi yabo ukuheha nawe ukuthi mhlawumbe uma ungasebenzisa nawe uzohlela uneme. Babukeka bephatheke kanjani. Esikhathini esiningi esikhangisini kuvamise ukusetshenziswa kwabantu bemamatheka okukhombisa ukuthi bajabule. Uma kuthiwa kumamatheka basuke bayahleka yabo labo bantu kutshengisa ukuthi basuke bejabule ukuthi nawe uma ungazama ukuthatha lowo mkhiqizo nawe uzohlela ujabule. Yabona nje ave kudlalwa ngathi ekhangisini bafethu. Yamanisa ukujabula kwabo nalowo mkhiqizo okhangiswayo. Kumele ukuhlanganise ukujabula kwayo nalowo mkhiqizo okhangiswayo yabo. Kwesinye isikhathi zezikhangisi bekubonakala amadoda amabili emamatheka kodwa bekukhangiswa impuphu induna. Kwesinye isikhathi bebonala amadoda amabili amamatheka angazi noma mhlawumbe bajabuliswa impuphu yini. Impendulo ebekufanele ishaye emhlolweni mayelana nalabo bantu ukuthi babukeka bejabule ngenxa yokuthi basebenzisa impuphu induna maize meal. Nangempela labantu bajabuliswa ukuthi bafuqa impuphu nje bafethu induna maize meal. Yabona nje ukudlalwa ngathi kodwa nje lokho ukuthi masudle impuphu-ke uzohlela uneme. Mina ngazi noma kuyenzekani kunina abafundi ngajabula ukwazi. Ningase nje nisendele i-comment ukuthi hayi nami ngadla impuphu nje hayi ngihlezi ngineme ngijabule. Uma kuyisithombe somndeni ubaba okanye umama nengane kuchaza ukuthi lo mkhiqizo ulungele umndeni wonke. Uma besebenzisa isithombe somndeni sobaba ingane noma basuke bechaza ukuthi wonke umndeni lo mkhiqizo ungabalungela. Uma kunabantu besilisa nabesifazane usuke ubhekiswe kwabesilisa nabesifazane lo mkhiqizo. Shuthi lo mkhiqizo usuke ubhekiswe kubantu besilisa nabesifazane. Kuyenzeka esikhangisini kube nesithombe sesilwane okanye isithombe semvelo njengothingo lenkosazana. Uma kukhulunywa ngethingo lenkosazana bafunda abaningi bayibuza ukuthi yini manje leyo. Uthingo lenkosazana kusuke kukhulunywa ngento ekuthiwa i-rainbow bafundi. Imvelo-ke leyo-ke i-rainbow le nijwayele ukuyibona emafini yabo. Ya i-rainbow yiyo-ke ithingo lenkosazana. Silibiza kanjalo ngesiZulu. Uthingo lenkosazana. Okay. Sesikephi-ke manje. Izinkanyezi ney'nkanyezi nazo zijwayele ukuvela lapha emafini sijwayele ukuyibona. Yamanisa leso sithombe sesilwane semvelo sothingo lenkosazane izinkanyezi nomkhiqizo osuke ukhangiswa. Shuthi kumele ukuyamanise-ke bafundi nomkhiqizo ukhambiselana kanjani nomkhiqizo osuke ukhangisa. Esikhangisini esikhangisini sesikhangisi amathafisi kwakunesithombe sendlovu. Uma sakhangiswa amathafisi akhumbula babefaka ini isithombe sendlovu. Kwaphendulwa ngokuthi indlovu inesikhumba esiqinile. So uma ugqoka leyo thafisi
chaza ukuthi ithafu isiqinile. Lokhu kuhambisana nomkhiqizo kwesikhumba salezi zicathulo ezingamathafisi yahambisana. Ungabe sewuthi nje kuyahlotshiswa ngendlovu, akuhlotshiswa ngendlovu. Uma kusetshenziswa indlovu kumathafisi basuke chaza ukuthi isikhumba sinjani, sisiqinile bafundi. Yamanisa isithombe sayo nalokhu okukhangisayo. Kwesinye isikhathi kusetshenziswa izithombe somuntu owusosaziwayo. Asetshenziswa ososaziwayo kakhulu. Ososaziwayo kusuke kukhulunywa abantu abadumile bafundi. Abona manje yaduma impela usiguluva-ke manje sezosetshenziswa kakhulu, uzombona nakumaphephabhuku nakephi kuyasetshenziswa noma yimuphi umuntu odumile bayabasebenzisa kuyikhangiso, okungaba odlala kumabonakude njengo-Connie Ferguson. Niyamazi uConnie Ferguson, I'm sure abantu abaningi siyamazi. Ungumdlali owaziwayo kumabonakude, udume kakhulu. Kungakhangiswa iphephabhuku bese kusetshenziswa ubuso bakhe ngaphandle ngoba kuyaziwa ukuthi unabalandeli. Uyaziwa ukuthi unabalandeli abaningi Connie Ferguson. Kwenzelwa ukuthi abantu babone yena bese bayalithenga lelo phephabhuku. Kwenzela ukuthi abantu babone bani? Yena lososaziwayo bese abantu bayalithenga lelo phephabhuku. Kungaba isithombe somculo. Kuyasetshenziswa nesithombe somculo. Omunye umculo wake wakhangisa inyama iKentucky. Omunye umculo uyakhangisa inyama iKentucky eyidla. Kusetshenziswa lo mculo ukuze abalandeli bakhe babone ukuthi naye uyayidla iKentucky bese nabo bayayithenga. Akusikho nje ukuhlobisa. Uma besebenzisa umuntu odumile edla iKentucky basuke bechaza ukuthi nawe uyayidla iKentucky. Bayakhangisa leyo Kentucky ukuthi nawe uhamba uyithenga leyo Kentucky. Kunjani uyidla? Singadlula. Sesifunde kakhulu inde ngempela le ndlela. Ngifuna lamanothi kuwagcizelela kakhulu ukuze nikwazi ukuwaqonda. Ngicela ukunika nali ikhefu nje kancane nithi ukuphumula, nihambe nophuza amanzi okanye uthi nje uqaqa umqondo, uthi kuyilula nje kancane uphuza amanzi, hamba wenze okwenzayo noma wenze itiye, mase uyabuya-ke uzoqhubeka nathi-ke. Siyabonga. Okay. Izimpawu ezahlukahlukene esingazithola esikhangisini. Sinempawu ehlukile esingayithola esikhangisini bafundi. Ezinye izikhangisi la ziba neziqubulo. Khona into ekuthiwa isiqubulo bafundi, sizothola ukuthi yini ukuthi isiqubulo ukuthi sokukhulunywa ngani. Mhlawumbe sekubhaliwe kukhangiswa ibhange elithile bese kuthiwa ibhange ongalithemba. Iyo indlela leyo yokusebenzisa iziqubulo. Lamagama asetshenziswa njengesiqubulo. Sivame ukuthi silandele umkhiqizo osuke ukhangiswa. Kuvame ukuthi uma kusetshenziswa isiqubulo kulandele umkhiqizo osuke ukhangiswa. Okwakho okukwazi ukusibona isiqubulo nje kuphela. Iyo into emele uyazi leyo bafundi, kumele ukwazi ukubona isiqubulo. Kuba nophawu lokushicilelwa umkhiqizo. Uphawu olu-R olubhalwe kancane bese kuyazungezwa. Nakhu-ke sithola incazelo yalo-R. Uma uzothola u-R kwisikhangiso ukuthi kusuke kuchaza ukuthini. Lolu phawu luchaza umkhiqizo oshicilelwe. Kusuke kuchaza ukuthi umkhiqizo unjani? Ushicilelwe. Uma kubuzwa ngalo-R noma SABS ukuthi kuchaza ukuthini. Kusuke kuyinto ehloliwe yatholakala isezingeni yenkampani yaseNingizimu Afrika. Uma kusetshenziswa lezi mpawu lezi engitshengisa zona, R noma SABS, kusuke kuchaza ukuthi leyo phawu lo kusuke kuchaza ukuthi yinto ehloliwe. Into vele isihloliwe. Iyatholakala ukuthi isezingeni yenkampani yaseNingizimu Afrika. Yatholakala ukuthi isezingeni lenkampani la eMzansi. Kusuke kuchaze lokho ukuthi yinto ehloliwe, yatholakala ukuthi futhi isezingeni yenkampani yala eMzansi. Impendulo-ke le. Njalo kuba u2 marks-ke lezinto ezikanje, lembuzo eba kanje. Ilogo yenkampani njengokuthi nje wonke amabhange ane logo yawo.
noma yini enye ingaba nelokho. Kwesinye isikhathi siyaye sithole izimpawu ezikhomba izinkundla zokuxhumana njengo-Facebook njalo njalo, o-Twitter, Instagram no-WhatsApp. Izimpawu zalezi zinkundla zokuxhumana ziyaye zibe khona esikhangisini. Baye bey'sebenzise-ke lezi mpawu lezi zokuxhumana lezi esikhangisini bafundi. Zisetshenziselwa ukuthi kube lula umfundi wesikhangisi uma ukuxhumana nalaba abakhangisayo uma enemibuzo noma efuna ukuthenga lowo mkhiqizo. Benzela ukuthi kube lula ukuthi uxhumane nabo labo bantu abasuke bekhangisa uma besebenzisa lezi nkundla zokuxhumana o-Twitter nani, benzela ukuthi ubathole kalula. Kokunye akubi izinkundla zokuxhumana kuphela, kodwa kuba nezindlela zokuxhumana nabo ukuthi mhlawumpe bafake inombolo yocingo, i-fax, ikheli, ne-email njalo. Nazi ezinye iy'nhlobo ezibuye zisetshenziswe-ke zokuxhumana bafundi ukuthi kube lula ukuthi nixhumane nabo laba abasuke bekhangisa. Singaqhubeka. Nansi-ke sesisemaphethelweni-ke manje bafundi. Indlela yokuphendula imibuzo ebuziwe. Nazi-ke indlela ezokuphendula imibuzo esuke ibuziwe. Umfundi makazifundele kuqala amanothi ukuze ezokwazi ukubhekana nezivivinyo. Kumele uyifundele lamanothi. Yabona lamanothi esinikeza wona. Ngiyanicela bafundi uwabhale uphinde uwafunde. Ungawabhali nje kuphela uwahlobise. Uwabhale uwafunde. Uzama ukwasebenzisa uma ubhala ama-past papers. Download ama-past papers. Hamba ofika nje ubhale ngey'khangisi uzame ukusebenzisa lezi ndlela esikufundise zona zokuphendula ikhangisi. Asizwe-ke la. Kuba lula ukubhekana nemibuzo uma umfundi esheshe wazibonela yena lokhu. Umfundi makangaqali ngemibuzo yesikhangisi, kodwa makaqale afunde sona isikhangisi. Ungagijimeli ukuya embuzweni, qala ubuke sona isikhangisi, uthole ukukhulunywa ngalo, ufunde isikhangisi sonke usiqede. Umbuzo ovamise ukungasali obuzwa ngezindlela ezahlukahlukene. Lowo umbuzo ohlola ukuthi amasu esikhangisi uyawabona yini na. Amasu njengoba sesinifundisile kuma-slide adlulile, basebenzisa ngendlela ey'hlukahlukene kodwa suke echaza into eyodwa. Bayakubuza nje ngendlela ey'hlukahlukene, bafuna ukubona ukuthi uyawabona yini amasu okukhangisa yini kuphela. Njengoba bese siwabalile-ke amasu lawa. Hlolisisa impumelelo yombhali ukusebenzisa ulimi kulesi sikhangisi. Amamaki 3, amasu 3, ulimi, ifonti nezithombe. Wena njengoba kade ufundisiwe ukuthi kukhona ulimi olunxenxayo, oluhehayo, olukhohlisayo nolunothile. Ngifundisile ngalolu limi-ke bafundi. Uma imiklomela imithathu kusho ukuthi hamba esikhangisini uyobheka ukuthi yiluphi naluphi ulimi olukulesi sikhangisi. Hamba obheka esikhangisini ukuthi uthola lephi ulimi. Uzothola ukuthi uthola ulimi olunxenxayo na okanye olunxenxayo, noma uthola ulimi oluhehayo, noma uthola ulimi onjani olukhohlisayo, noma uthola ulimi olunothile. Hamba obheka esikhangisini, then okutholayo uzokubhala. Ungakhohlwa njalo ukuthi imiklomela mingaki, 3. Okay. Sesigebe. Uma usuphendula uzosho ukuthi umbhali usebenzise kahle ulimi ngoba sithola ulimi olunxenxayo, oluhehayo lapho ethi bese uyotomula lapha asuke ekhuluma khona lezo zinto. Uzohamba uyithatha nje njengoba zinjalo. Umutomula uthatha njengoba zinjalo esikhangisini uzosibhala. Sithole ulimi olukhohlisayo lapho ethi bese uyotomula. Uyothatha lento leyo usuyitholile esikhangisini uyibhale. Siphinde sithole ulimi olunothile lapho ethi uphinde uyotomula futhi. Yini okutholile futhi la asebenzise khona izaga ezisho ne-fact. Ngibalile njengoba uma slide adlulile.
Le ndlela yokuphendula iyokwenza umfundi athole yonke imiklomelo emithathu. Iyokwenza ukuthi uthole imiklomelo yonke yomithathu. Umuntu ohlolayo usuke azi ukuthi lukhona lolu thathu lolu limi njengoba ebuzile. Kusuke kuhlolwa ukuthi wena mfundi uyalubona yini. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi ulitomule, uligagule ukuthi hlobo luni. Umuntu okuhlolayo usuke azi ukuthi likhona, wena usuke efuna ukubona ukuthi wena uyalibona yini lelo limi lelo elisetshenzisiwe. Singaqhubeka. Omunye ohlolayo engakubuza ngefonti. Sifundile ifonti kuma-slide adlulile. Ngakho-ke futhi hamba esikhangisini uyobheka izinhlobo zefonti ezikhona. Imiklomela uma imithathu, hamba uyobheka izinhlobo ezintathu zefonti. Uzohamba uma imiklomelo emithathu, uzohamba ubheka iy'nhlobo ezintathu zefonti. Ngiy'balile iy'nhlobo zefonti ngayibhala abafundi. Wena okubalulekile, bhala amanothi uphinde uzame nawe ukuzifundela. Uyothola enkulu, egqamile, encane, netshekile. Ngichazile konke-ke lokhu ukuthi ifonti enjani, enkulu, encane, basuke beyisebenziseleni, netshekile. Kumele usho ukuthi ifonti enkulu, egqamile, isegameni ethini, encane isegameni ethini, kanjalo netshekile. Kumele usho nje wena ukuthi usebenziseleni le fonti lencane, basuke bebhalele lapha. Omunye angabuza ngezithombe. Kwesinye isikhathi asibi sinye, ziba ziningi. Hamba-ke uyobona esikhangisini, uyobheka izithombe ezikhangisiwe. Buyela futhi bafundi uyobheka lezi ithombe ey'suke y'khangisiwe. Uma kuyisithombe, bheka ukuthi abantu abanjani. Hamba ubheka ukuthi abantu abanjani, basebenzise buphi ubulili, basebenzise abantu abangakanani, umncane, umdala. Yabona bafundi, ngibhalile konke lokhu kuma-slide adlule. Abantu bobulili obuxubile noma abantu beminyaka ehlukene. Bakusiphi isimo? Bheka isimo abasuke bekuso. Bajabule, baneme, bayamamatheka. Yabona, bheka isimo abasuke bekuso. Lokho kusho ukuthini? Mase uyathola ukuthi kusho ukuthini njengoba bekuleso simo. Singaqhubeka. Sengiphetha-ke bafundi. Nali-ke elinye iphuzu lokugcina. Omunye engabuza athi, hlolisisa impumelelo yombhali ekukhangiseni lomkhiqizo. Uma bekhuluma ngempumelelo yombhali, kujwayele kube imiklomelo, mhlawumbe kunika imiklomelo emithathu. Lo mbuzo awukutsheli ukuthi mayelana nani, mayelana nolimi noma ini. Lo mbuzo udinga ukuthi uwaveze omathathu amasu esikhangisi uyawabona yini. Okay. Ukuze uthole imiklomelo emithathu, kumele uphendule kanje. Umbhali uphumelele kahle ekukhangiseni lomkhiqizo ngoba usebenzise ulimi olungxenxayo, utomule, waphinde wasebenzisa ifonti enkulu. Uma kuwukuthi inkulu egameni eliwukuthi basebenzisa lomkhiqizo, uyatomula nefonti usuwahlanganisa wena omathathu lawo masu esikhangisini ngoba umbuzo awushongo ukuthi hlolisisa impumelelo yombhali ekusebenziseni okukodwa kwakho. Shuthi ungasebenzisa into ebazama ukuyisho uma umbuzo ungachazanga ukuthi sebenzisa yiphi impumelelo yombhali, mhlawumbe yefonti noma yini, wena ungasebenzisa amasu. Usangasebenzisa amasu wahlanganise nefonti, uzobona nawe ngendlela yakho ukuthi uzosebenzisa kanjani ukuthi uthole lemklomelo emithathu. Kodwa ungasebenzisa noma yikephi, noma usungathi nje mina sengaphendula ngokuthi umbhalo uphumelele ngoba sikwazile ukuthola ulimi olungxenxayo. Lapho ethi saphinde sathola ulimi olunjani, ulimi olutshekile. Lapho khona ethi saphinde sathola
nefonti encane lapho esebenzise khona amagama amancane ngenhloso yokuthini sengitholile ini amamakami amathathu. Ungaphendula noma kanjani lo mbuzo bafundi, kuya ngawo. Sengiphetha abafundi, ngiyabonga isikhathi senu nokunginika indlebe. Bekubalulekile bafundi ukuthi ngicacise lama notes noma nje sengithatha isikhathi eside kodwa bekubalulekile ukuthi ngicacise ngempela lama notes, ngenze wonke umzamo ukuthi niyawaqonda, niyawa-understand ukuze ningabi nenkinga uma senifika kuphi kwisikhangisi. Ngiyathemba ukuthi nizwile. Uma kukhona la ungazwanga khona, la usale khona, ungayiki commenta okanye ungithinte kwinombolo yami yocingo othi 065 362 0387 okanye ukhulume egruphini. Yenza okukodwa la osale khona. Kodwa kukho konke siyabonga isikhathi senu. Ningakhohlwa uku-like ivideo, commenta nokusubscribe abafundi. Siyabonga. Danke, siyabonga.